Ayisengiqala ukuba racist ke when it comes to ama party, ama political party. Hayi, sengi racist ngoba izolo ekuseni kufike ilento i-ANC, obonye umama nje bethi bazobhalisa, ngazi babhalisana noma bayakhankasa. Ngavela kancane, ngavala ibhedla gathi, ngavela kancane, ngathi mina, "Hawu, sanibona bomama, njani?" Siyaphila. So, "Hawu mama, ngiyakwazi nawe, ngiyakwazi." Hey, siyazana. Hayi, sithi asonibona nje, I hope nizovotela i-ANC nje, ivote leni isendaweni e-right. Ngathi, hayibo, ngathi wena ngizogilwa wema, yazi khona inje engakhulekiwe ingalena manje, ningenephi vele? Hayi, sibone esangweni kuvuliwe. Ngathi, hayi, inja asikayikhuleki, inja asikayikhuleki, anobuye nibuye. Eyi, usibhudubhudu beshona esangweni nganje nako ke. Hawu, ntambama kwafika iMK, babonwe yimina beqhamuka esangweni. Ngathi ingane ayiphuthume ibahlangabeze, ingane yabathatha, yathi mayifika eminyango, ngathi, "Ngenani ngaphakathi, ngenani phakathi." Ngathi uma ingane, "Hayibo, hawu, nazi najuluka bomana, anithole noma i-drink." Hawu hawu, ngathumela ingane i-drink. Hey, ngahlala nabo, ngakhipha namakhekhane kade nginawo lapha, ngakhipha amakhekhe lapha, kwadliwa kwamnandi. Bathi kodwa hayi, ngoba sisaqhubeka siyasebenza, sicela ukuthi siqhubeke, siqhubekele kwabanye. Ngathi mina, "Oh, kodwa kumnandi ukuhlala nani." Hawu, hayi cha, sengiqala ukuba racist ngempela ke manje.